phila lapha ngithanda engathi usuku nosuku iValentine. Hawe umalolu. Ugcina. Awusho. Unayo wena intombi? Cha nginayo. Intombi yokwenzani leyo? Hayibo. Intombi yokwenzani? Kanti ubani omdala lapha sakho nondu? Imina emdala kunondu. Hawu. Umdala nondu, kodwa unentombi nawunantombi, ngibuza intombi yokwenzani leyo? Into enjani leyo? Hayibo. Undu unentombi. Ubani vale leyo ntombi? Hawu. Awuyazi intombi yomngane wakho wena, khona ingane la evamise ukufika la eMpofu, enhle nje, small nje. La behambe nayo izolo epicnic, iyona intombi yakhe. Mshanami. Uthe intombi yakhe yini leyo? Hawu mfethu, akho umuntu ongakuboni lokho, wonke umuntu uyabona. Ngeke uthi intombazane uyise epicnic, ingane intombi yakho, intombi yakhe leya. Hawu, mancane mshanami. Hayi. Sawubona amagumede wami. Njani mama? Gumede ukunuka yini? Oqala iValentine's Day namhlanje. Amantombazane athandwa ngempela, athandwa amadod dawo, asewathoyile ama-gift, aseyitholile imbali emadodeni awo. Bese kuzoba yimina-ke isilimo esikhulu. Wena usuhlela ngisho ungisendele imali encane ukuthi ngiyikhohlise-ke ngenze ikhanda, ngenze ney'nzipho nami ngibe ugele, ngisho ukuthi nginendoda. Ungangibona njani ekhanda qholosho? Ngathi ngikhothwe ikati wena usohlulwa imali encane ukuthi ngenze ikhanda. Hayi wena usungenza isilima la wena. Iphi gift yami? Hawu, Dali. Angithi nje ngiwasendile ama-emoji mama, ngafaka izinto laphana nje. Hayi boqholosha, hayi bo. Kwenzeni ama-emoji mina? Ngikwenzeni ama-emoji? Ngibona ngifana nama-emoji mina. Ngimuhle kanje ubona ngifana nama-emoji. Yazi indaba bhuti wami, ngisacela ukuthi usale nama-emoji akho. Vele sengithole indoda entsha enemoto. Sala, bigxandini, sala. Hayibo, kanjani mama ungayenzi leyo nto le. Kodwa uma uyivala ifoni, hayibo le ngane. Amagumede mfethu ungayenzi leyo nto. Hayibo malume, bese gcina sisakhuluma. Uthe intombi yakhe yini? Iya kahle wena. Ungahle ngingabe yini? Ngikhuluma nawe.